Hello Mzansi. So Hlubi Nkosi last week was trending for buying a car, and you know what, social media just came for him. They were like, on the comment section, they were like, no, you're not supporting your kids, so now you go ahead and you buy a Bentley. So this is what he had to say for himself, you know, in response to those comments. No, I like the question ya moto. Uthi moto ngayithathelana. Ufuna uyi-explain kahle. I don't even have a space to park that car. La ngihlala khona. The reason why imoto was taken is because she was taking a car ayengaya emaklabhini ayogroova, ishayisa imoto kube kwathini. So imoto mina ngishiyela ingane hayi ukuthi hambe yogroova and ayisebenzise for fishing. No. Ngangayifuni kanjalo. Mina ngishiyela ingane. I don't have a problem even if imoto yenza izinto zasekhaya ibe right. Hayi hamba amaklabhe ebusuku ingane zami ayihlala emaklabhini. Le moto eyingane. The reason why ngayishiya BMW X6 ngangishiyele for my kids. Not for ukuthi groove ngayo kophuzwa ngawutshwala. Khanjwa amaklabhu, khanjwa oli. Akekho guys umuntu ongayithandi ingane zami. Ingane zami lezi ngiyasithanda, ngiyohlezi ngisithanda, but angikwazi ukuxhumana nazo uma wazi ungiblockile. But into engiyenzayo ngifaka imali mina ngiqinisekisa ukuthi ziyayithola into yokudla. Even ngisho ngabonga, I don't care. I don't need ukuthi azabonge. Athi no ngiyabonga ngithola imali, but I know ukuthi uyayithola. Ngisho ngayisebenzisa, ngisho ngathenga oGucci I don't care, but the most important thing I must make sure ukuthi I deposit money each and every month ukuze ingane zami zibe right. I deposit money for my kids kumawazo. Angaze I've never even missed a single month ngafaka imali. And imali engifakayo mangayisho ningathuka.